Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Thanda ukunibingelela abazalwane egameni lethu lomfana uJesu Kristu waseNazaretha. Omi phambi kwenu umama uKhanyisile ozala kwaThwala ugayele kaSihlahlule uhlala la eOrlando East. Omthandayo uJesu ngoba embonile ehamba nami uJesu ekhathini ezinzima. Bazalwane sukumela ukubonga nokuphakamisa ukukhulu kaNkulunkulu osekhaya lezwi. Bazalwane lethu kufakaza kuncane nje kuyalo ukuthi ngithume ngabo. Nginomntana kadadewethu okade ebekwenye indawo ngeke ngisho igama lekhampani. Waqala ngo-2021 as a temp. Wathemba 21, 22, temp from 2021. So last year ngabo October elibele khona eTempa waqhashwa abantu for the permanent position. Waqhubeka nawo eTempa ethi I give up. Samkhuthaza sathi khanda bekezela. This year, last month I think I'm just a permanent. Ngomkhuleko because whenever ngikhuleka bengithi inkosi kuko konke ngiyamtshala uThandi phakathi kwale ndawo leyani. uNkulunkulu ngeke uzumbeke futhi uphinde umkhiphe futhi. Whenever I was praying ngimkhulekela uThandi ngithi uNkulunkulu ubungeke umfake kule ndawo uphinde umkhiphe. Ubungeke umphisinga uphinde usikhiphe emlonyeni. Ithe makangifona wathi mamkhulu mangithathile bese end of qala uhola full wages umuntu permanent this month. So ngizophakamisa ukukhulu namandla kaNkulunkulu ngempela uNkulunkulu wasekhaya lezimkhulekele imkhuleko iyayizwa ayiphendule. Ngiphakamisa lokho nje ngithi uJesu Kristu inkosi bazalwane ngiyabonga.